Ngicabanga nje ngalesi sikhathi bazalwane ukuthi sisakhuluma ngalesi simo esibhekene naso usuku nosuku. Akukhathali ukuthi uhlala kuphi, wenzani, uyasebenza noma awusebenzi, usesikoleni noma awufundi uhlele ekhaya, akukhathali ukuthi wenzani. But sisesimeni bazalwane la kufanele khona i-minutes ne-minutes masibize ngegama lakhe, masikufune ezinhlizweni zethu and masikuqinisekise ukuthi kuyenzeka enhlizweni yakho. Ngoba uma bengakwazi ungafiki nesikhathi sokuthi kuze kuphele ngisho u3 minutes ungazange ucabanga ngegama lakhe, udlize ngalo, ucabangela ube nalento okuyilangazelela nje ukuthi sengathi kungenzeka into ethile, sengathi ngaba khona umuntu ozokhuluma amagama athile kuwena akuvuselele, noma sengazi ukuthi kungavuka amagama athile kuwena ukwazi ukucabanga wona. Uma bekusho ukuthi iculo, uyacula leli culo uqhubeke udlize ngaleli gama bazalwane. Yilokho bazalwane sikuzele lana ekutheni uma bengize emhlabeni ngizama nomuntu ngafika ngingedwa bazalwane, futhi ngiyohamba ngingedwa bazalwane, ukuthi kwenzakaleni emhlabeni ekutheni kwenzakaleni la ngisuka khona sho lutho akusikhona okwami lokho bazalwane. Uma bekungukuthi ngilana bazalwane siphuma emakhaya la kukhonza amathala ehlukene khona, njengamanje impi bazalwane esisuka nawo emakhaya, njengamanje kuyashayisana le moya esiyikhonza abazalwane. Kepha uma bengukuthi uyazi ukuthi uzeleni la, akusona inkinga yakho leyo, akusona isimo ongaze uyihluphe ngazo, ongaze uyikhathaze ngaso mama usibize, akuyona inkinga yakho la. Sinazo izikhali esizinikiwe la ekhaya ukuthi uma kuthiwa unenkinga ikhona i-fasting, fasta uze lana uzommemeza. Ngisho bekuthiwa yena uyawuza umoya phela emaphashini, kepha kweka isisu sakho ummemeze yena, imsipha yakhe umoya ongcwele ukwazi ukuthi uyithole, ziyokwazi ukuthola amandla bazalwane. Ngikuleso simo njengamanje bazalwane, nami ngiphuma ekhaya njalo bazalwane, ikhaya sekhona njengamanje ekhaya lakithi, ngishintshelwe nje abazali bami, ngishelo ade ngihamba nabo befike enkonzweni befike nabo ngkhona, isimo esifana nalesi bazalwane. Kodwa ngithi nakusikhona okwami lokho, okwami ukuthi ngimemeze mina uNkulunkulu wami, nginenhlamba ekutheni ngale kule ndawo la engibona khona imisebenzi yakhona bazalwane iyishintsha impilo zabantu. Uma besihamba izolo ngicabanga sifika komunye umuzi wamsimako, isimo besikhona bazalwane. Uma besikhuluma sithi size la enkonzweni sinencengo enodrobo oluyisimanga bazalwane, amandla wonke sinelungelo siwathole bazalwane. Uma sifika kuleli ekhaya isimo sakhona besishintshe kakhulu bazalwane. Ayikho into abangayiboni okwake kwakhulunywa ngayo ehlupha emakhaya ethu, ayikho into abangayenza ebangayizwa yenzeka ekhaya. Bese ukuthi abasifika khona kuthiwa incevu ithi ngibona abantu abawu3, hayi kodwa labantu bazingane bahamba bakhona la ekhaya. But bazalwane amandla abekhona ngaleso sikhathi thina siyabazalwane sikhonza ngaphakathi. Bazalwane ilento engikhuluma ngayo ukuthi bazalwane siphiwe amandla, sinikeziwe izikhali. Ngiyacabanga njengamanje sisukile khona akusikhona kwethu sibafonele, kepha bazofona bazositshela ngesimanga nokuthula abakuzwayo mase sisukile, ngoba kwazile mina amandla bazalwane. Siphuma kuthiwa sihambe sinyathele leli khaya sibizele uyena kuphela okwaziyo ukuthi anqobe izinto ezifana nalezi bazalwane. Ungaba nazo nezinye izinto zakho basitsheliwe futhi nakuthi sebesebenzisa amanye ama-altar akuthi nafike azozama laphayana, kepha isimo siba wesi bazalwane. Ziyafika izingelo ezizobumnyama ziyichancasela, sigqume embhedeni yabo, omunye usinde emotweni engozini yemoto nje ubephuka umntwana, enye indlu ishile. Ngicabanga uprofethi wakhona la omunye umzalwane eshadela lapho ogana kulezi sayibona naleyo nje bazalwane. Senjalo isimo esiphuma kusona ekutheni uma bengukuthi njengami nje ngisuka ekhaya lami ngiyatelesela ukuze enkonzweni, ngoba ngiyakhumbula umama walapha ukuthi ngiyikhuthela ngale ndlela leli simanga bazalwane. Nokuyiyona into-ke le edala ukuthi sikwazi ukuthi sithinteke uma bese kuthiwa kunesimo esifana nalesi senzeka kuyena, ngoba siyamazi igalelo lakhe nokuzinikela kwakhe
sonke siyosumela phezulu ngasonke isikhathi. Sonke sikhona lana kuyoba into enjalo bazalwane. Sidinga thina ukuthi siqine uhambo lwethu uma bese luhamba. Siphakamise imilenze sibonakale ukuthi siyahamba. Sinyathele bazalwane kubonakala ukuthi sisohambeni. Futhi asesabi lutho. Akukho la izwi lingeze lifike khona. Ayikho le ngelo sikaNkulunkulu engeze ifike khona. Endizonke zonke izinto. Ngoba vele kuyiqiniso bazalwane sibhekene nempi. Impi yenyama nempi yomoya. Kepha thina izikhali esinazo ezakomoya kuphela. Sinqobe zonke lezi zinto. So ngizocela nje labazalwane sizobuka nje lapha kuJoshua bazalwane. So kala lapha ukuba ube khona phakathi kwethu. Phela baba amandla